Isigcawu seshumi nane sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi ukhabazela. Ekufikeni kwakhe elaweni labafana uMkhize ufike wazisa abafana ukuthi sekukhona okungase kuvele okuletha ithemba lokushintsha kwalomzi. Uhlala isikhathi eside nabo ebazisa ngeenhloso zakhe zokukhulisa akhe nezinye izindlu ezokwenza ukuthi ube yinxulumelo nesibaya esigcwele imfuyo enhlobonhlobo. Bebejabule befila abafana. Ubona nje ukuthi nabo kuyiphupho labo kuba baphume emzini abangenqeni ukukhomba noma bekude. Hey, kodwa ke imizi emingako baba ijwayele ukuba namakhosikazi ngamabili amathathu. Uyokwenza njani ke yona njengoba usaphila impilo yejuba nje? Kubuza uzenzele endlala icansi lela yala lekulo ngesisu mefuna. Wena mfana wami, zonke izinto ziyiqale kancane kancane. Nawo lo muzi awuzuvele nje uqala usuqhamuka nje usumkhulu nje. Uzoqala kancane kancane. Aleso sikhathi sisuke singekho isidingo sabafazi ababili. Kusho ukhabazele ingcokolela nje nabafana bakhe bentelile. Hayi, ngiyakuzwa baba. Kodwa ke ikhehla selikwakhile mhlawumbe emqondweni nje kalo ukuthi uma umuzi usumkhulu ke mhlawumbe ngalolo hlobo olungangokuba uchaza ke ubani mhlawumbe nje ubaba naye emqondweni oyokwelekelela isalukazi esuma ekusingatheni ngesinono nangesizotha bafudumalisa umuzi. Okuzenzele lokhu sekungene lapha ebhungwini. Uzwa nangendlela nje abuza ngayo ukuthi hayi umfana usevuthiwe. Hayi mfana. Yeke nje imbuze nje azenzele. Yeke mfana ukathizwa ke manje. Uqathizwa ngempela. Yeke nje kize leyo nto. Ahle kuzenzele. Kodwa ke baba abakukho phela phutha phela nakhona lapha. Iqiniso ukuthi baba siyazi thina ukuthi uma umthanda kangakanani uma umakhuzwa emveni komsebenzi omngaka ukukhulisela thina kusukela ekushiyweni kwethu uma. Futhi ke nathi impilo ngeke isabalula ngaphandle kwakhe. Noma sikhula sihamba kodwa nje sifuna ukuthi masibuye ekhaya kube ukuthi siza kuyena. Useyingxenye enkulu yempilo yethu. Akhulume zakumunye umfana. Hayi. Kodwa phela wawo omunye manje yawo bakithi uthola nje umama omunye futhi into engentsha la endaweni ikakhulukazi umuzi uzoba mkhulu ngalendlela ubaba awuchaza ngayo. Cishe yonke futhi imizi emkhulu nje la endaweni enomama ngababili bathathu. Kanti ke futhi ke baba umuqaphelisisa kuba umuzi ofudumele kakhulu nje osuku nomama bangakho. Amamatheke. Ayikho into engangijabulisa njengokuba nomama babili. Okuhlanganani sekuzumeke kwalala lapha yawohlangothini. Sekuyahona manje. Mana ke zenzele. Usho ukuthi awuliboni iphutha wena esithenjini. Kubuza ukhabazela emaga nelincane baba. Ayikho nje into engeke ngiyithokozele njengokubona uma umathwala nomaNkosi sebehleli ndawonye enhla kwesibaya lapha nobaba uNxumalo behla nobaba uNdwandwe. Khona ke baba mase kuthiwa bayaphuma bagqoke bafaniselana nezinkani zabo ziyabaphelezela ngala. Hey baba, hayi. Uyabona ke nje futhi mina kumunga kungibuzi. Ngiyasola mina ukuthi baba ngiyoba naso isithembu. Ahleke kancane ukhabazela. Hayi mfana. Kuyofanele uyikhulumele phansi le nkulumo yakho. Iyalingana nezikhali zempuphiso. Bahleke bobabili ubona nje ukuthi sikhetheke kubo bobabili lesi sikhathi. Aphuma ukhabazele sephikelele exibeni la yena nomakhuzayo belala khona. Inkulumo nezenzo zalaba babili akusehlukile kokumfazi nendoda. Namanje njengoba bendlalela ukulala nje umakhuzayo uthi thokolo themba amathunza ayibukela. Njengoba ubaba bezovukela ekhombe nje kusasa. Uvuka nje kuseni uMkhize usebekelwa amanzi athi angaqeda ukugeza wagqoka wabamba indlela ephikelele esibhedlela nokuyila afike wabuza ihhovisi likaNeli ongusonhlala kahle. Engeneni uhlangatshezwe umnyovu wentokazi emhole njalo yamfaka ehhovisi elinoNeli othe angambona wamamatheka ngamahlonyana ebonga kule ntokazi ecela nokuba ibenzele itiye wabe secela ukuba ivale ephumeni kwayo. Ukhabazela
ashawe uvadlwana oncane umebuka ezungezisa amehlo kuleli hhovisi elineyindondo nezitifiketi kanjalo nezithombe zabantu abehlukahlukene. Oh, indodana yakho le uKabazela ekhomba isithombe sasiso odongeni emveni kokuba sebebingelele. Iyo kanye Khabazela, kusho uNeli esukuma eyokwethula isithombe odongeni. Eduze kwaso kukhona esinye sowesilisa seyiqinile nje. Igama lakhe uMonde, uye lo ebengitshela naye. Esho enikezela isithombe kuKhabazela. Lona ke ubaba wakhe ongasekho. Esho khomba lesi esinye asishiye silena. Cha. Ngiyayibona inswebu kayise lapha kuye. Kodwa ke kusho ukuthi uthatha unina ngobuhle. uKhabazela egxilisa amehlo esithombeni. Awuzi babakhe. Ayamkitaza lamazwi uNeli. Wehluleka nawo ufihla. Lalela ke. Bese sike sakhuluma nabaphathi besibhedlela ngokusweleka komuntu ozosilandela iposi bese hamba elifaka ke emahhovisi ahlukahlukene alanga phakathi esibhedlela. Selokhu athatha impesheni nje ubaba uCabasho benza lo msebenzi. Sekumshikashika ukuthi sithole incwadi zethu ngendlela. Lento kisho ukuthi kuwena uzongena njengento. Bese ke kuyitoho kodwa ke umsebenzi oyitoho kuze kube ukuthi siyawukhangisa ngokusemthethweni semukele nezicelo zabafuna ukwenza ngokupheleleyo. Kodwa ke ngingasho nje ukuthi uma ungase uwenze ngokuyikhandla Khabazela nokuyimisela nje njengoba usazotoha nje maningi amathuba ukuthi kuthathwe wena uma sekufika leso sikhathi. Angisaphathi ke njengoba nami ngizoqinisekisa ukuthi ngiyakukhulumela ngikubekele kahle indaba yakho. Eshe buku Khabazela emamatheka kubonakala nje ukuthi uyifisela okuhle le ndoda enesizotho esingaka. Neli angazi ngakubonga ngithini. Khulileka Khisa. Ngiyazi mina ukuthi uzongibonga ngani. Uzongibonga ngokuthi wenze lo msebenzi ngokwethembeka nokuzikhandla ukuze ngingabe umuntu owaletha izihlobo zakhe kanti aziwazi kwamsebenzi lo. Bakhulume uKhabazela noNeli baze bafike emholweni athi uKhabazela ezwinani lawo washawa uvalo. Elokuthi uzotholelwa nendla azohlala kuyo la ngaphakathi kanjalo nehhovisi la azobehlukanisela kule incwadi ngokwabanikazi bazo. Yinto angakaze nje ayiphuphe nasempilweni yakhe yasebuncane. Ulula phela lo msebenzi. Umsebenzi wegazi. Hey wemadoda. Ahleke yedwa. Ayithole sesukume giya yedwa lapha endlini ejabule azafika qhukulu uNeli emphakamisele emoyeni. Neli. Ngiyabonga yesa. Usamqhukulile umbuke emehlweni. Nali diesis. Kungena intokazi ephuma iyokwenza itiye. Imile ngasemnyango iphethe ithi le. Oh, beka lapha phezu kwetafula leti. Kusho uNeli ngamahlonyana ezilungisa inyumfoma le ebisishabaniswe ukubanjwa uKhabazela osemehlisile. Kukhona okunye sisi. Intombazane ibuza ngesizotho. Cha, kulungile ungakhuleka leti. Sizoba right. uNeli eyiphulazisa ubala lapha phezu kwetafula. Iphuma intokazi. Kuthuleke lapha endlini ngesikhathi uLindi evala isicapha. uNeli etheliti inkomishini zombili. Aqoqoza undendende elokhu eqolozela uKhabazela emehlweni. Ugcwele inyembezi zenjabulo nokukhulekela ke nje nokukhululeka komphefumulo nje angakwazi ukuthi kuqhamuka phi kamuva nje. Sekwanele manje. uKhabazela ebamba ngesinoni isandla lesi silokhu sigoqoze njalo singaqedi. Namanje amehlo omunye asathene komunye. Babukane bemamatheka ngovadlwana oluncane olubashayayo.